0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Sanibonani wey'ngane kwethu, angibelele phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili lami igama ngumhlaza ngithuthu ngakho malo bathi la sibona amagoma ade. Ngiphinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane kwethu namhlanje sekulolu double team udlule emhlabeni kwenkosi yamagcokama lapha noSicebi umfoka Dlamini. Abaculi abaningi ke balobe bafaka imbono eyahlukahlukene kanjani nabalandeli bomculo maskandi baboda bathi ke laphana ke abalandeli komele babe neqiniso bahlanganisa izimali laphana kwazi ukuthi uqhubeke kuqedele indlu ayiqedele umfowethu uSicebi umfoka Dlamini. Abanye abacheck indlamlenze uKhuzani mfoka Mpungose bathi ke bacela ukuthi ke laphana aligeze igama lakhe laphana okanye ke laphana ageza abalandeli bomculo maskandi ukuthi nje akhe aqedele indlu kaSicebi umfoka Dlamini ke ngane zakwethu. Angazi mhlawumbe uthini wakho umbono ngalolu daba, kodwa udaba engibheke lona enkosi malanga lapha noMrozo umfoka Fudu wafaka ke owakhe umbono ohlukile ukuthi ke kulezi zingoma zika Nkosi yamagcokama kule album esihloko sithi ama-True Colours uyacela ukuthi ke lathana ke abantu bazilalele impela zize zishaye ama-million. Futhi kwabhala ukuthi bengizothi mina kulezi ngoma ezikhona online ezakho umfoka kithi asizidlaleni kakhulu ezingenalo million lize lishaye. Ngiyazicelela nje ngomoya wesonto silahlekele la kodwa wasethi #inkosi yamagcokama. Ngaza kwethu usho kanjalo ke laphana ke uMroza umfoka kude ezicelela nje ukuthi ke uyacela ukuthi silalela kakhulu izingoma zenkosi yamagcokama ukuze ke ukwazi ukuthi mhlawumbe nanomuntu ongeke akhona ukuthi acontribute mhlawumbe kwezi zimali lama-account asakhishiwe mhlawumbe kungenzeka ukuthi ngoba nginayo imali laphana, kodwa ke ngokulalela nje album okanye izingoma zenkosi yamagcokama lokho kuzowenza umehluko kule mali ezokhona ukuthi contribute ke laphana ke ngokulalela umculo wenkosi yamagcokama. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphala lolu daba ehlala no comment section ke ngizwe ukuthi luthini olwakhuvo ungaleli daba. Ngila sponsor ngiphuma nje na ngiyabuya nezilandelakho kuvidelani lakho okwakho ukusubscribe nisiphatha kahle nebe nosuku lumlandi ngithanda kakhulu.